Ngithanda ukubingelela abalandeli bethu be-channel yethu esichaza yona amaphupho. Igama lami nguHlengi Wesibongo ngwaKambotho. Ngizocela ukuthi ngeke ngichaze ngokuthi uma uphupha umfula ohambayo ngabe kusho ukuthini lokho ke. Uma ngabe uyawubona ngabe mhlawumbe uphakathi kuwona noma ngabe kuthiwa kwenzekile nje ngale ndlela ozobe ubone ngayo ukuthi ngabe kuchaza ukuthini. Ake ngiqaleke. Uma uphupha umfula ohambayo lokho kusho ukuthi enene ikhaya lelo lakho litshengisa isimo wena nabantu bakini namanina nomndeni isimo ningaphansi kwaso ukuthi ekuqaleni noma abakhona njengamanje bengakabi khona kwaba nokuchitheka kwekhaya okwenza ukuthini umndeni ugcine usuhlakazekile, ugcine umndeni kungabi bikho umuntu ophakamisa isimo sokuthi ikhaya fanele lilungiseke kanjani noma wonke umuntu udonsa ubhekale, wonke umuntu udonsa ubhekale, kusuke kuvela into njengaleyo. Ngaleyo ndlela uzobona umfula wehlisa amanzi, uhamba amanzi uma ngabe mhlawumbe kuthiwa amhlophe, kusho ukuthi nje kuchitheka ikhaya ngaphandle kokuthi kuze kube khona izinto ezibhekisiswayo ukuthi ngabe khona ubuthakathi yini ke na, noma ngabe kuthiwa kwenzekile ukuthi umndeni ke ngabe uxabane wodwa, kodwa kusho ukuthi kuvela ukuthi ikhaya elichithekile. Ake ngithi ke wena uphupha amanzi umfula ohambayo utshengisa ukuthi unamanzi ke a-brown, okutshengisa ukuthi ke phezulu kwalokho sekuze kwaba khona ulaka noma kunolaka kunina ke nina eniphilayo eniphila ngaphansi kwalelo khaya elachitheka futhi elisaqhubeka nokuchitheka, okwenza ukuthi kuze kube khona ulaka lwabantu abangasekho ngosimo sithize ngendlela laba basuke bephila abenza ngayo, ukuthi ke kutshengisa ukuthi nokwenu kuzohamba hambe kudlule uma ningasilungisi isimo ikhaya leni suke lingaphansi kwaso. Uma nje uphuphe umfula ohambayo onamanzi angcolile asuke etshengisa ulaka oluthize olukhona kulomndeni osuke ke usaphila ngalaba abangasaphili bona ke. Ngiqhubeke. Uma ngabe kuthiwa wena uphupha impophoma leyo nto lengasho ngathi kuyikhaya lelo noma ngakuveza kwenye indawo kodwa noma ngangaqondile kusho khona kwadlula sengithi namhlanje kangiqondise ukuthi kusho ukuthini. Uma uphuphe impophoma leyo nto etshengisa ukuthi lelo yikhaya lelo elinomsindo, ngale ndlela yokuthi ekhaya lenu edlozini lenu kuba nezinto othola ukuthi fana ngabe nihlala phansi niyabonisana ngazo, uthola ukuthi kodwa akwenzeki lokho, into eyenzekalayo wonke omunye ubheka le amemeze asho lokho, kodwa uthola ukuthi abantu basaqhubeka ke basahlala lelo khaya alifile kodwa kunomsindo omangalisayo. Uma ngabe kuthiwa ke futhi nakhona ibikhipha amanzi aze abe brown, okutshengisa ukuthi ke ulaka olukhona lapho ngase lugcine seludala ingozi ngoba abantu basekhaya abakulelo khaya bengazwani noma bengalalelani. Ngaphinde ngachaza ngase ngithi uma ngabe kuthiwa uphupha ubona isiziba esithule, kungaba isiziba sinamanzi amhlophe kutshengisa ukuthi lana acwebile lawo manzi. Ngase ngiyachaza ngathi lelo kungena ngaphansi kwekhaya lokuthi nene lelo khaya liyikhaya othola ukuthi lihleli ndawonye ngokuthula linamsindo, kodwa izinto abazenzayo ngaphakathi kwalo zineyimfihlo, zinobuthakathi mhlawumbe obufihlekile futhi nakhona noma bangabantu abathi uma besebenze into bayenze imangaze abanye abantu kodwa kube kuyinto efihliwe. Ngaleyo ndlela uma ngabe kuthiwa wena uliphuphile idamu njengoba lithule licwebile, utshengiswa wena ukuthi ke lelo khaya lileso simo esinjani ngeleso ukuthi nene ikhaya ke elinezinto ezizimfihlo, kodwa uma ngabe kuthiwa uyangena uyajula uhlala nabo uzothola izinto obukade ungalindele ukuthi ziyenzeka ke khona. Ngaba ke izinto ezinhle futhi ngaba futhi izinto ezimbi. Uma ngabe kuthiwa ke futhi idamu utholibona walibona linamanzi a-brown, okutshengisa ukuthi ke kulezo zinto ezenzakalayo kulelo khaya kunento ethize esidale kwaze kwaba khona ulaka kubantu abangasekho abafisa ngazi ukuthi kungaba khona into abayenzayo phezulu kwalelo khaya ke. Ngiphinde futhi ngiqhubeke ngiye ngithi ake sithi ubone wena amanzi ke agcwele egcekeni lakho, noma nje egcekeni lakho uthe nje uyavuka kugcwele amanzi egcekeni, ngase ngiyakubalula ke lokho ukuthi kusuke uma emhlophe engangcolile kusuke kusho ukuthi nene kunenhlambuluko esuke ifanele yenzeke kuleli gceke. Uma kungenzeki lokho kungaze kube khona isifo, kusho ukuthi ngazo ngezinye indlela ngithi isifo esisuke kukhomba isifo esisuke sizokwenzeka kodwa sidinga inhlambuluko. Uphinde futhi uma ngabe brown kusho ukuthi lapho ke
isifo lesi suke sizokwenzeka futhi esinolaka esizokwenzeka. Okwanamhlanje ngicela ukuthi ngime lapho, ngizophinde futhi ngiqhubeke uma ngase kuthiwa kukhona futhi amanye amaphupho engifisa ukuthi sikhulume ngawo. Nisale kahle.